Abalimi abasebancane kanye nomphakathi wase-Winterveld enyakatho yePitoli bebesingathe inkonzo yesikhumbuzo sikasomabhizinisi ongasekho udokotela uRichard Maponya. Bebehlonipha igalelo likaDokotela uRichard Maponya kulomphakathi wase-Winterveld. uMaponya wasiza iningi labantu abasha lapha ngezinhlelo ezithinta ezolimo. One of the memories I have with him is that when we started the community engagement project, Maropeng Khwabuela, Ntate Maponya called us here and mentored us. uMaponya ube nepulazi e-10 Morgan Winterveld, kepha-ke ube nentshisekelo enkulu ekuthuthukiseni umphakathi nokuchushisa ngebhizinisi lezolimo. He assists us in organizing farmers. Now we are recognized as farmers. We are registered, we are legalized, we have different structures that we have formed. Umndeni kaMaponya uthe kuhlabe umxhwele lokhu okwenziwe umphakathi ukumkhumbula. It was actually befitting that the community of Winterveld should have their own memorial service in honor of Dr. Richard Maponya for the things that he have done, tangible things that he have done unto this community. uMaponya uhlonishwe ngomngcwabo okhethekile wesigaba sesibili umengameli uCyril Ramaphosa. Inkonzo yomngcwabo wakhe izobanjelwa eUniversity of Johannesburg ophikweni oluseSoweto. Umengameli uRamaphosa uzoba isikhulumi esiqavile kule nkonzo. Uzofihlwa kusasa emathuneni ase West Park eGoli.